Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu ekuseni egameni likaJesu. Haleluya. Umuntu onamahloni ke bazalwane. Haleluya. Bese ngishilo ukuthi hayi ngiphunyukile bazalwane. Haleluya. Ngizothanda nami ukubingelela bazalwane egameni likaJesu. Ngiyambonga ke uNkulunkulu bazalwane ngokuthi angifake ekhaya lezwi. Ngiyazi ukuthi labo Thembisa ibhenki sethembisa abaningi babo asazani siyaqala ukubonana. Kodwa-ke ngiyambonga ke uNkulunkulu bazalwane ukuthi angifake ekhaya lezwi ngoba nami nje ngiyahamba ngiwumuntu omusha, ngihamba ngiyahluleka ezinye izinto bazalwane ngingazi ukuthi ngihamba ngixabene noNkulunkulu kuzona. Kodwa-ke ukufika kwami ekhaya lezwi bazalwane, uNkulunkulu wangisiza kakhulu, wadidisa konke bazalwane ukungixabanisa naye egameni likaJesu. Haleluya. Ngoba amavangeli namhlanje bazalwane ayashebasheba. Haleluya. Kodwa-ke ngamane ngafika ekhaya lezwi bazalwane, ngezwa ngikhululekile, umoya wami ukhululekile. Haleluya. Kwaba khona izinto ey'sukayo kimi bazalwane egameni likaJesu. uNkulunkulu usaqhubeka usangisiza egameni likaJesu. Amen.